Matthew chapter number 16 verse number 13. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Filipi wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohn umbhaphathiso, abanye bathi uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina nithi ngingubani na? uSimon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi ayikwambulanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHades awayikulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe nasezulwini, nalokho uyakukhulula emhlabeni kuyakhululwa ezulwini. Bathande kaNkulunkulu, ubekele livesi empweni yami basikhulume ngalo namhlanje ntambama kulosuku luka-19. Sengathithi uNkulunkulu maye ngivezela le vesi elijwayelekile, kodwa inhliziyo yami yagcwala lona basikhulume ngalo namhlanje. Lithi iBhayibheli uJesu mayehlela emaphandleni aseKesariya Filipi, lithi iBhayibheli wabuza abafundi bakhe ukuthi abantu bathi ngingubani na? Wabuza abafundi bakhe ahamba nabo wathi, abantu bathi ngingubani na? Lithi iBhayibheli baqala basho bathi, abanye bathi uJohn umbhaphathisi, abanye bathi uEliya umprofeti, abanye bathi uJeremiya, basho izinto eziningi. Wayesephendukela kubo ebabuza ethi, ke nina ke ngihamba nani nithi ngingubani na? Empilweni bazalwane bami ngifunda into ethi, uma uJesu ehamba nabafundi bakhe ebabuza ukuthi abantu bathi ungubani, bona bathi ungubani. Angazi empilweni kunezikhathi la khona impilo ikisibuze ukuthi uJesu sithi ungubani na. Kungenzeka nakulezi insuku la khona izwe lixakekile, la umhlaba uxakekile, la abazalwane bexakekile, la uhulumeni exakekile, lapha izazi zixakekile. Kanti umbuzo nje ozosibuza yokuthi sithi uJesu ungubani na? Angazi nawe mntana sekhaya lapha ekhaya uyakholwa khona ukholwa, uyamthanda uNkulunkulu, kodwa kunezimo ezike ifike empilweni zizobuza, zingafikele into eningi, zizobuza ukuthi wena uthi ungubani lo hamba naye. Ngoba kusemqoka empilweni ukumazi ohamba naye, akusemqoka ukumazi lo ohamba naye, ngoba kuyingozi uhamba naye kanti uzwile ngaye kanti awukazi uhambe naye. Kunezimo empilweni ezisifikayo bantwana basekhaya kanti zizobuza ukuthi, whom do you say I am? The Christ that we received. uJesu lesamukelayo, esamukela sathi uyinkosi nomsindisi, ngoba kulula ukumukela kodwa maye uhamba naye kuvezwa izimo, kuvezwa ama-challenges. Sibabonile abafowethu basendulo ama-challenges ebabuza, sababona oShadrach noMeshach bebuzwa umlilo yokuthi bayamazi yini lo uNkulunkulu abahamba naye. Sibabonile aboDaniel bebuzwa umphando wengonyama ukuthi bayamazi na. Sibabonile aboPeter bebuzwa ijele ukuthi bayamazi na. Sibabonile oPaul benoSilas bebuzwa ijele ukuthi bayamazi na. Sibabonile oStefani bebuzwa ngamatshe, bekhandwa ngamatshe ukuthi ungubani na. Ngizomemezela ukuthi nakuwe mntana sekhaya lento odlula kuyona izokubuza ukuthi uyamazi na, izokubuza ukuthi ungubani lo hamba naye. Lesimo odlula kuso sizele ukuzobuza. Ngazi noma unayo yini impendulo yesimo esikhalisa imihla namalanga, ngazi noma unayo yini impendulo eqondile engakhipha kulesimo kusona sokuthi ungubani. Enhluphekweni uyamazi ukuthi ubani na, ekuguleni uyamazi ukuthi ungubani na, eyimeni ezikushaya left and right uyamazi yini ukuthi ungubani na.
uJesu wababuza abafundi bakhe bamphendula ngeimpendulo eyivele ebantwini ngoba kulula ukuletha impendulo oyishwile kodwa kwasho ukuthi uJesu ufuna impendulo yabo njengoba ehamba nabo lithi ke izwi lenkosi wayesababuza ukuthi nina nithi ngimubani na coronavirus izosibuza bazalwane bami ukuthi ungubani lo esamamukelayo athi obhala iBhayibheli umana avuswa athi kanye noKristu ufunana okwaphezulu la ekhona nokuphila kwenu okufihlwe kuye ngamanye amazwi izimo South Africa odlula kuzo zizobuza ukuthi ungubani ngenzeka singamnikeza impendulo okuyiyona yona ayilindele but praise God uPeter waletha impendulo ethi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Oh my God, uthi uJesu maye responda kwimpendulo kaPetru uthi ubusisiwe wena Simoni kaJona ngoba lokho akwambulwanga nguwe inyama negazi kodwa umoya kaNkulunkulu iwona wehle kuwena wakusibekela. There is something that I call a revelation blessing. Oh man, kata. There is something that I call a revelation blessing. Not the blessing that we think in our lifetime. I'm not talking about the car. I'm not talking about the house. I'm not talking about the money. I'm not talking about the position that you are that you are occupying in the workplace. I'm not talking about the material things. But here Jesus said, you are blessed, Peter, because of the revelation. Oh Makadasha, the revelation oitolile isibusiso ngamanye amazwi khona izinto ezizobuza ukuthi ungubani. Ngamanye amagama isibusiso sakho silokheke kwi-revelation yokumazi ukuthi ungubani. Once you have a revelation about him, then you are blessed. Once you receive that revelation that he is Christ, then you are blessed. Ngamanye amazwi kunesibusiso esivalele kumazini, kunesibusiso esivalele kwazini ukuthi ungubani yena. Lalelani bantakwethu masiphuma la bekufanele siphumela wonke umuntu emazi ahlabelela ingoma athi ngiyamazi, athi ngimbonile, athi owangifela, athi eCalvary. Lesimo befanele silethe revelation, lesimo befanele silethe isambulo kuwe sokuthi umazi kangcono kunaseqaleni, umazi kangcono kunayizolo, umazi kangcono kuno-2019, umazi kangcono ngeminyaka edlulileyo. Uzokala ufakazi obusha bokuthi ngiyamazi uNkulunkulu enami, ngiyamazi uNkulunkulu engivikela, ngiyamazi uNkulunkulu ehamba nami endleleni. Ungubani lo? Khona isibusiso engisibiza nge-revelation blessing, isibusiso sesambulo sokumazi yokuthi yena uNkulunkulu ungubani. Isibusiso sesambulo ngamanye amagama awubanga nayo imoto, awubanga nayo imali, awubanga nazo izinto, kodwa wabamba isibusiso sokumazi ukuthi yena ungubani. Athi ohlabelelayo yebo ubuhle bokumazi ebusheni bami, ubudala bami bungaka, ngoba kukhona imfihlakalo ekumazini yena. Ngoba bawukwafinyela kwi-level yokumazi laba bazalwane esikhuluma ngabo, abanye basafa ngamasaha, abanye bafa, abanye balalendle ngoba into yabenza lokho encwadini yamaHebrew 11 ingoba babe nesambulo sokumazi elithi iBhayibheli noma izinto abayithenjiswayo bengazimukelisanga kodwa bafa bekholiwe, basibona ngamehlo kamoya zikude, bakholwa yizo, bathokoza ngazo bengayibambanga ngesandla. Yini eyenza lokho? It was a revelation of knowing and understanding ukuthi ungubani yena lo esimkhonzayo. Uthi uJesu busisiwe Simoni kaJona ngoba lokhu angibulwanga inyama negazi kodwa umoya kaNkulunkulu iwona okwambulela. We pray for the Spirit of the Lord to overshadow, to overpower us. Oh, to cover us like Mary. Uma ezobamba into ezinkulu wasibekelwa umoya kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ongenawo umoya kaNkulunkulu akasiyena owakhe.
ngamanye amagama we need ukuthi sibe nomoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu uthi uJesu kungimele ukuba ngenyuke, ngoba mangenyuka umoya kaNkulunkulu angehle ezekini, umoya ongcwele angehle ezekini. Athe sefikile yena uyonambulela, uyoqondisa izwe ngokona nangokwahlula. Athe sefikile yena uyoba umduduzo opheleleyo empilweni yenu. Ubani yena lesihamba naye? Lithi iBhayibheli wayesethi uJesu kuPetru, as I'm about to close, wathi uJesu kuPetru uma eselethe lesambulo noma esethola isibusiso sesambulo, wayesethi ke uJesu, nami ke ngithi kuwe, Nkosi Jesu, angazi 2020 after the lockdown inkosi izothini kuwe, kodwa ngizwile engathi inkosi inomnyalezo obalekile ngempilo yakho, inomnyalezo obalekile ngomndeni wakho, inomnyalezo obalekile ngempilo yakho, inomnyalezo obalekile ngekhaya lakho, inomnyalezo obalekile ngempilo yakho, inomnyalezo obalekile. When you come out of this lockdown, the Lord has already prepared a very powerful message ngempilo yakho. Uthi uJesu nawe ngithi uPetru, uthi ngamanye amagama uma ngithi wena uPetru usho ukuthini na? Usho ukuthi ngithi kuwe uyitshe. Uthi ke phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Akasho uPetru kodwa usisho yena, phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Uthi amasango eHades angeke alehlula. Amasango eHades angeke alehlula. Lento azoyenza phezu kwakho uNkulunkulu wena wehlulwa wena. Amasango eHades angeke alehlule. Amasango ezifo angeke alehlule. Amasango okugula angeke alehlule. Amasango coronavirus angeke alehlule. Amasango eBP angeke alehlule. Amasango ongasebenzi angeke alehlule. Amasango ongabi nalutho angeke alehlule. Amasango esitha, amasango esitha angeke alehlule. Wena une element wena yokungehlula, ma understanda ukuthi ungubani, ukunikeza into eyokwenza ukuthi ungahluleki. Bangahluleka abantu left and right, bangahluleka abajwayele left and right, bangahluleka obuhamba nabo left and right. Uthi kodwa wena amasango eHades angeke akwahlule. Awehluleki wena when you get to know him, when you get to understand who is he in your life, when you get a revelation about Christ that you are serving. Oh, the gates of hell shall not prevail. The gates of poverty shall not prevail. The gates of sickness shall not prevail. The gates of unemployment shall not prevail. The gate of circumstances shall not prevail. The gates of your situation shall not prevail. The gate shall not conquer you, shall not overcome you, shall not. Amasango eHades angeke alahlule. Amasango eHades, amasango okufa, amasango kaSathana ahlula, ngoba ube nempendulo yesibusiso sesibonakalisho. Uthi amasango eHades awasoza alinqoba, amasango eHades awasoza alahlula. Ngizomemezela into kulosuku la19 elithi awusoze wahluleka wena. Ngegama lika Jesu waseNazaretha, wena une element yongahluleki. Athi obhalayo olungileyo uwakasikhombisa aveka shagalombili. Awusoze wahluleka. Now after this lockdown, awusoze wahluleka. And after your own situation, awusoze wahluleka. After izimo zakho, awusoze wahluleka. Uthi ke nginikeza ihluthulelo okubophayo emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Khona amandla abeke kuwe umntana sekhaya. Once you have got a proper revelation, you receive a revelation blessing, and that revelation blessing will make you to be unshakable, and that revelation blessing will make you to be unconquered, and that revelation is ungahluleki, and you will receive the keys, and whatever you locked on earth, it shall be locked in heaven. Konke okubophayo emhlabeni
kuyaboshwa nasezulwini. Sinikezwa amandla okubopha izinto sisemhlabeni ukuze ziboshwe nasezulwini. Nale coronavirus siyayibopha namhlanje ntambama. Nale sifo kuthiwa sinakhambi siyasibopha namhlanje ntambama. Nalokugula okungalapheki siyakubopha namhlanje ntambama. Nalokugula okubulalayo siyakubopha namhlanje egameni likaJesu. The revelation about Christ in us, it gives us authority and the mandate to lord on earth. Siyabopha, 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 siyabopha ngegama likaJesu. Siyabopha imimoya ye-coronavirus, siyabopha imimoya esebenzayo lempi engabonakali, lempi yokugula, lempi yesifo esibulala abantu, esatheka abantu. Siyasibopha ngegama likaJesu waseNazaretha amgcobileyo, ngoba amandla namagunya akulo Jesu esimkhonzayo. Asithandazeni egameni lenkosi. Baba wethu ongcwele, baba wethu onamandla onke, siyabonga uthone sikubophe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Kunamandla namagunya esinikeze wona. Othe wena ngithiwa amandla onke emhlabeni nasezulwini, wathi hambani emhlabeni wonke. Wathi baba ngiyabathuma laba. Baba wethu ongcwele, siyabopha Nkosi umoya we-coronavirus, siyabopha Nkosi umoya wesifo esibulalayo, siyabopha baba umoya egameni kaJesu oshanisa ngamakhanda okuthiwa kunakhambi lawo. Kodwa wona uNkulunkulu uNkulunkulu wezethembiso, siyabopha othe sikubophe emhlabeni wathi nasezulwini kuboshiwe. Siyabopha sisemhlabeni, sibopha amadimoni, sibopha inhlupheko, sibopha ukweswela, sibopha ukugula, sibopha ungabi nalutho, sibopha ungasebenzi. Sithi baba wethu ongcwele, vula amavula la kuvaleke khona, vula ngonyama yomndeni kaJuda ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngiyathandaza baba ongcwele nakulabo abangibukeleyo, izimpi zabo ezilwa nabo, izimpi zabo ezibachallengeayo, baba set them free in the name and the authority of the blood of Jesus. For Lord, you said in your word, there is no weapon advanced against us that shall succeed, and you have declared that this is the heritage of the righteousness. Baba wethu onamandla, ngiyathandaza bona Nkosi uvele ngoba ungumavela. Thina Nkosi abantwana bakho balondoloza, ubenzele okuhle endaweni zonke abangibuka kuzona, ube idwala lempilo yabo, ube inkosi yokuthula. In Jesus' mighty name, amen and amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo. God bless you for tuning in. uNkulunkulu anibusise anilondoloze. We've got 2 more days left ukuba suvala 21 days revival wethu. Siyambonga uNkulunkulu ukuhlangana kanye nani kuze kube lesi sikhathi. We are saying may God bless you, may God protect you, may God be with you, may God increase you, may God expand you, may God do whatever ongazi ucabanga ukuthi angakwenzela yona, just for standing in the gap and pray for our country and pray for our nation and pray and pray and pray up until today. uNkulunkulu anibusise. Sibonge kakhulu nakulabo abasithumelelayo amadatha abo ukuba sikwazi ukuba sibe online.